Asibingelele baba uDokotela baba Wesizwe ubaba ojabulile umfana omuhle njengekhehla lomlungu. Namhlanje sinobaba ozokhangisa ngomsebenzi awenzayo esigodlweni sakhe kwaba uDokotela. Socela ukuthi abingelele. Ngibingelele kubabukele emakhaya, ngiphinde ngibonge kuba uDokotela nge-channel yakhe sekwazi ukungikhuphula ngifike la sengikhona la ngikhona namhlanje ngikwazi ukusiza abantu. Mavuso lo owavusa imnotho amanye amadoda kwaNdabaza ukuthi nowakho umuzi uzovuka. Okay, awuthi kanje umuso uthi kanje yonke indawo. Yonke indawo. Kithi yonke indawo. Ngiyena. Nasemakhona ucikile ukuthi pici. Ngidonsa lekala. Ukuthi yafika nasayithelekela kathi nelichazo. Liyachaziwe. Isayidlala udonsa nakhona alifani nelanga. Likathi lena. Ithi kanje ngempela. Uthi wenzelani? Konke nje sebehleli. Inkosi seyagezanga. Uzazogeza studio. Kehlela une-topic ethi scoreball namhlanje. Yebo baba Dog. Ake singene emsebenzini wakho ithonga lekuthuma kona. Uthi lana ufuna ukuchazela abantu ngoNtshakazi ukuthi akuwona umuthi noma isilwane lento engomakhumalo. Hayi uzokushaya uzuma. Awuzuma phela okanoma khumalo. Abantu MK banginika iskip uphinde futhi ukhuluma ngomkakhe. Ayakusona se-MK lesi. Ngoba ngiyakasala hlangana lonke lakuchitha. Ayikuthi MK. Isengikhohle ukuthi izintathu. Zo 3 indlovu zonke. Ayi. Hey. Nkulu uthi lento engamakhubalo and akusona isithwalo. Akuyichaza kahle. Uchaza nje kahle uNtshakazi ukhuluma ngani. Yebo baba Dog mangikhuluma ngoNtshakazi abanye abantu babatshena ukuthi mhlambe into enesilwane phakathi ngoba bezwe ukuthi into efaka imali ekhaya. Ngiyakuzwa kahle. Akusona isithwalo. Akusona nje isithwalo akuwona umuthi. Akusona isithwala kona umuthi. Okay, qhubeka. Amakhambi lawo akhandiwe nje. Amakhambi akhandiwe kwaze kwakhiwa ke lento ebizwa ngoNtshakazi. Kanjalo. Yabona lapha ngasekhaya kukhona umfula. Angiboni. Uyazi. Cha phela manje mina ngiphendula cha awuboni vele useThekwini. Cha phela ngiyazi ukuthi angiboni mina. Kodwa uyazi. Wabona. Uhamba phela ukukhuluma phela gametha ukisho lento isho manje wangizongidubula ngempela wena. Wabikuthi. Hayi ngeke uzongidubula ngempela wena. Kusho ukuthi baba uDok umfula usuka entabeni. Okay. Umfula nomncane usuka entabeni udabule phakathi kwemizi. Wona umzimkhulu? Okay, uNtshakazi. uNtshakazi lutho usuka entabeni. Ngiza noNtshakazi. Okay. Ngiza noNtshakazi sowuphelele usowonke. Kodwa la udlula khona awuwona uNtshakazi. Okay. Akulona igama elilodwa. Okay. Engathi umfula uqanjwa ngegama elilodwa uzo. Okay. Uya ngaleso ndawo leyo nokuthi bathini uma ufika udlula lapha. Kodwa egcineni sakha uNtshakazi. Okay. Yebo. Udlula phakathi kwemizi, udlule phakathi kwamasimu. Dabula amasimu abantu. Okay, kusho ukuthi udabula phakathi kwemizi egodini. Egodini. Qala ukudabula intaba nje. Uphinde udabula imizi. Alright. Uphinde udabula amasimu. Okay, ngiyakuzwa. Ayikho into ongayidabula. Uzofika ke la ungena khona ke emfuleni omkhulu okumzimkhulu. Okay. Bese kuthi ngala eduze nje. Kunesidaka. Yini Isidaka. le? Bangikhuluma ngesidaka, ngikhuluma ngale ndawo ehlezi imanzi. Hayi isidakwa. Isidakwani? Bengithi nje kunesidakwa ngapha. Isidaka. Bengithi kunomuntu odakile. Uthi ngithi kunomuntu omela odakiwe. Cha manje ngiyabuza ukuthi ngicabanga lesidakwa esingapha bese uthi ya uthi kunesidaka ngapha. Kunesidaka bese kube khona umhlanga. Lo omelayo nje. Ngiyabona esidakeni. Le ndawo engikhuluma ngayo iphakathi kwaleyo ndawo. La kunesidaka ngakhona. Kunesidaka ngakhona nomhlanga. Kunamanzi ayabilayo. Aphuma ngaphansi. Okay. Aphuma ngaphansi la kule ndawo. Abilayo. Abila ungenza ngisho itiye. Okay. Mawuthanda. Ngendlela abila ngakhona. Bese phakathi kwala ngena khona uNtshakazi emzimkhulu naphakathi kwale ndawo engiyishoyo. Kunendawo lapho. Uma ufika lapha ya
uNotshakazi ulele phansi ukhulunamathele phansi ngathi ukhula ngathi ukhula kodwa lo lingayi phezulu uphuma nje uthi wenabe ulapho uyithole lapho le nto bese ngifike ngikwakhele ngihlanganisela amakhambi ngikwakhele into yonotha umuntu methi ufuna umsebenzi esigubhu sanontshakazi usuke namalini umuntu nje othi nje baba uMavuso ngicela ungenzele isigubhu sikaNotshakazi ngimenzela ngo 8500 kodwa makuphela lenyanga izobe sewu 10000 uNotshakazi uzobe sewu 10000 okusho umuntu kwakona abantu noma ngapha abantu abagudluza imkhulu mebeya lapha na enhlanganweni la ngenela khona uNotshakazi umzikhulu bangafika bawukhe lapha le khambi la khona bawusephi bawufaka esigubhini njengoba wenza na bangawufaka esigubhini amabululu Ezafona noma usathi sengufakile esigubhini bese lithi manje mina yenze wenze kahle no kulungile kahle ngifuna ukuthi sithole lana umuntu umethi uyawufuna uNotshakazi kufuze ukuthi aye kaNotshakazi noma uza kuwena straight umuntu othi nje ufuna isigubhu uNotshakazi akafonele ubaba uMavuso ngoba lo nto le uzoyithola uzoyithola kuwena ngizomkhandela babudokotela uthi hlukana nokuxabana nabantu abangama agent ngoba ukhathele ukwazela umsebenzi uthini kubantu kahle bangixaka abantu umuntu uthola ukuthi azaharishe athi ngeke nje ngizakudlalela umuntu lo funakala ngimbulala impela nje wathatha imali yami wagwaza lento yokwazela umsebenzi ukwaze ngo5000 uphinde ungaqashwa ukwazela ukuqashwa ngo5000 noma ngo10000 ayibuya imali awuqashwa futhi mina ngoba uMavuso ngikhona ngime nje ngeqiniso ngomuthi womsebenzi wa2500 uhambe uqashwa uhambe lento ukuthi usuya striker usuhamba uxabana nabantu abangaxabene nawe wena ubasukele wathi wena ubanikeza udrink ufuna bakufake emsebenzini ngeke uze uqashwe ngodrink akekho ngoba usawubona ukuthi ukhona udrink uzotshela umngani wakhe lo muntu ufuna umsebenzi unodrink ongaka bagcina sebekhuluma ngayo labantu lapho ukuthi ubani uyakwazi ukunikeza imali engaka efuna umsebenzi wena umuthi womsebenzi unawo qala mina babudokotela umuthi womsebenzi ngenawo nguphethe nje baqashiwe abantu bafona ngapha nangapha seqashiwe uyakhiwa ngamahewu wakhiwa ngamahewu kuphela umuntu ufuna umdeliver amahewu angwadeliver amahewu angafika sechitheke njalo achithekela kuplastic abazwaphuza kaphepha futhi ngeke azadlule angeke amahewu enyenge ngeke amahewu ezofika ngo12 mhlawumbe lo waphosa ngo12 so kwadringa usungajifuni vele kufika amahewu ngeke bazoqala bona nalo osenikwe kuthiwa sekusela isicelo senasiphuza silahle sefike lento yokungenisa umama ekhaya ngehlahla lomlahlankosi ungenisa umshana ungeniswa ngumzungulu awuyichaza wena kahle lento babudoki kunomehluko okhona kulezi zinto but abantu indlela abenza ngayo izinto abenzi kahle umlahlankosi useshonile ubaba wasekhaya ihlahla lakhe umlahlankosi uyakwazi lo manje uzositshela lokho imako uzositshela lokho manje ngoba cha sengibuzela ukuthi uzositshela akekho ongazi ukuthi umuntu umeshonile lashwa umlahlankosi yini manje uzositshela wena akekho ongazi ongazi lo ukuthi umuntu umeshonile ulashwa ulandwe ngabo bani ngani ishangane lengikhuluma nayo cha ngilona mina umuntu oshonile ulandwa ngomlahlankosi akulona ishangane doc kodwa kusho ukuthi washo ihostela umuntu ukuthi ishangane angomothulwa kanjani uzomgxosha umuntu yayungakuzathi ishangane yabona ishangane mina ngihlale nawo kakhulu ehostel ishangane liyigwala kodwa manje ukugwala bakhe buncike into ezimbili
noma igwala noma ucabanga kakhulu ngoba uyabona hostela yiquphi yabona ishangane la hayi hamba uye la uzokulenkinga kanti thina siphethe konke thina kodwa sibahle okapha kukisa qade umsuka nepondo ishangane ukulidudule ngempama ishangane endlini lingafuni ukuphuma ulidudule ngempama lithi manje ngena ngale ulibona lifuna ukubuya ishangane lifuna ukungena nawe futhi yila-ke la yila usuya ngaphansi kombhede ngoba phela umbhede kunento lapho umbhede nombhede nje hayi ngeke manje umZulu ehostela ungamdedela aye ngasembhedeni akhe uyinkinga ikhona lakhe lokugcina ishangane alinakhona ishangane lilwa noma ilaphi la usolithole khona lizolwa noma ilaphi ishangane lilwe ngendlela ezola ngayo ke kuphela ke into engathi awazi noma liyikwala noma licabanga ukuthi imali baleka lizoyapi ishangane baleka lishiya passport uyacabanga nje umshado passport la manje bakuthi uyaba ngeke kuphinda ngene endlini ngoba ake sikhulume ngithi mina abantu bebeshoni bancede umhlasho yini ofuna ukutshela yona baba udokotela siyilungise umuntu ekhaya umuntu obaba umuntu ofana umnomzana nje ekhaya ufana nenkosi inkosana lo khaya yingakho athi beshonile alandwe ngehlahla lomlahla nkosi umuntu obaba ekhaya umnomzana ekhaya ngoba uyena kahle usuke inkosi ulandwa ngomlahla bese kuzothi umama unkosikazi loganile ke yena ngeke umlando umlahla nkosi kufuneka impande zakhona sekufanele ukuthi naye umlande ngeke uzumlande ngomlahla nkosi kade ulande inhloko yale khaya phela umama akayona inhloko uzenhle ukuyini uganile ngeke phela ake angiyilungise la into ezokwenzeka la ile ngakithi angazi ngakini ngawukho umngane ongakithi uma uzongitshela indaba uthi umama angalandwa ngomlahla nkosi uzolandwa ngani cha meganile ulandwa ngomngane ukuthi awukho ngakini phela thina asazi thina ukuthi awukho ngakini umngane uzola ungakhona kazula awukho umngane lokuthiwa kazulu awuna umngane uzolanda umngane ngoba yena ufuna umlande ngomngane ngoba uganile hayi ngomlahla nkosi umlahla nkosi oyinkosi yala ekhaya yabona le mithi umngane ongakithi khuluma ngakithi akayi ngikhuluma la ngikhuluma abafana nje siqhathwana akekho umfana obevika ngomzungulu akekho umfana obevika ngomngane kodwa akekho umfana othi akahlatshwanga amavika omlahla nkosi uyahlaba hayi oyichaza khehle ebese siphinde futhi size lapha kumzukulu engithi umzukulu bayahlupha ke labazukulu bethu uhamba ayi lapha kamakhelwane babe bambulala ngesibhaka kuphi lapha kamakhelwane usukwazi ukuthi uya lapha ngise phela usangitshenanga kodwa usuke uyaya ngisho umshana kuhamba lapha uhamba ngecibini bafike bambulala ngesibhaka ngoba bamshaya bambulala mebe mbulala umzukulu wala ekhaya funakala landwe ngomzungulu ukufaka la ekhaya hayi ngehlahla lomlahla nkosi hayi akakwazi umzukulu la ihlahla lomlahla nkosi landa umuntu oshonile noma ngabe ubani izinto ziboshakele awukwazi ukwenza lokho umlahla nkosi ulanda ikhanda lekhaya umngane ulanda umuntu oganele umngane ulanda umuntu owaganela la ekhaya umzungulu ulandwa umzukulu wala ekhaya ngoba yini ubehlupha yini njengoba yalapha nje umhlupha lokho ngiyaqala lento ngikubona ukuthi izomhlupha ngikubona izomhlupha no ngiyayibona into eshokhehle ngiyayibona cha uthi izinto esazoyihlupha imsamo leminingi kakhulu ingakho ke mina ke ngime ukwile ukubasiza abantu asebenalezo nkinga uthi hayi njoba ngake ngayiveza nale ndlela yokushada yizo zonke lezi zinto engikwazi ukuthi itopic yakho ithi scoreboard uthini kubantu uthi for sport betting only hayi labantu ababhethayo lapho hayi labantu ababhethayo lapho obadlala labantu nje ama sport
Sportbet. Sportbet. Okay. Labantu nje abalapha nje ku Sportbet abagembulayo benza yonke le nto yoku Wenzani uyabadlalela wenzani mhlawumbe unekhipha inombolo. Ngibanikeza into. Ngibanikeza into. Unika into? Phethe- Angezwa? Uthi banika into? Ngibanikeza into. Oh. Hayi unto. Uthi kubanika unto. Cha phela manje Unto angizwanga angimazi. kahle. Unto. Angimazi unto. Cha phela angikuphikisi ngimshito emnengi izwile. Iphuma kumina. Kanti ibiphuma. Uyizwa kanjani ngaphuma? Cha bangazi ukuthi iyaphuma mina. Angazi ukuthi iyaphuma. Noma iyaphuma. Cha bangazi ukuthi iyaphuma lento yakho kanti. Iyaphuma. Kahle uyabanika lo muthi lona uthi bazowusenza kanjani? Ngiyamnikeza umuntu ngimchazeleke. Okay. Ngiyamtshela nje ukuthi uzowusebenzisa kanje bese ufika ushaya. Yima ke asiqale phansi kahle. Uyafona umuntu. Yeah. Ubuza ngesikobhodla. Yeah. Uzomtshela ukhona umuthi wakhona. Ukhona umuthi wesikopolo. Uyawusho imali engaka. Ngiyawusho imali engaka. Then usuyamthumelela. Ngizokuthumelela ngophepho. Uzothunyelelwa wena futhi. Uzothunyelelwa yimina. Then isikobhodla usodlalwa ba uyena. Uyena. Okani fanele dlale ba? Yima phela khehla imali inika wena. Wasubuza kuthina manje ukuthi idlalwa ba. Wena phela ufuna umdlalele. Adlalelwe yimina. Njobe ngaphezulu kwa 50. Banika wena bewuphethe kwa 50 nje. Ngizobadlalela ngenhliziyo. Bandiki ngiyethu Uzodlala ngenhliziyo. Ushithi bazowina kanjalo. Inhliziyo? Into ehlangana nenhliziyo nje. Uzowina lento ecabangayo. Hlangana nenhliziyo. Ngeke ulicabanga imiliyoni. Ushithi uzowina ngqondo Udlala kanti ufuna ukuwina. Bawufuna Yima ke. Uthi uzobadlalela. uzayidlalela yena. Ngoba nami ngadlala. Ungabadlalela. Ngenhliziyo kodwa. Ngoba ngedwa. Bathi ngizodlala ngenhliziyo. Uzowina ngokucabanga. Uzowina ngqondo bese. Uma vurusa ngifonela nje sengwinile. Ngitho muphi ayikweni. Baniki akazi ukuthi omuphi. Kodwa lento ecabanga Lena guy uzawina. Ngeke ngidlalela ngenhliziyo. Kwamanye ngihlukanisa. ngeke Hayi uhlukanise. baningi. Kodwa nje mayikhokhile. Kwa manje uthi umuntu njengoba ngikhokhi ngala yini ngingayi kodlala wena. Busuthini. Ngithi nalo njengoba nalo esho njalo. Nalo se-Eastern Cape usho njalo. Ngizogibela nalo segoli. Akele ngidlala ngenhliziyo. Ngizodlalela nonke. Ngizodlalela nonke. Ngizodlalela nonke. Baba bazodinga abantu inamba yakho bazokuthola kuphi? Ku 062 322 8297 umavuso lo owavusa imnotho Scoreboard. Scoreboard for betting betting only 1200. Ayona isithwalo lento. akusona dokotela isithwalo. Kodwa ngeke bese besayise Asike isithwalo esichiphu kanje. 1200. Ngeke 1200 isithwalo. Hayi kulungile kahle sinike inamba kahle. 062 322 8297 umavuso. Baba udokotela baba sizibojabulile. Siyabonga kakhulu siyathokoza. Siyabonga.